Yabona mina ngikuzwa nesicefe. Uyaphila uma wakho wedonsi. Ngesontweni lwesithathu namhlanje. Hawu chicken. Kuyingathe ku-castor oil. Hayibo. Hey wabaleke na 10 years. Hey wabaleka wangishiya. Angiphindanga. Angiphindanga. Uyathuka unenyoni. Ngithi abazwani nokuchatha bakline bakline iqolo. Uyathuka. Anginawo bekuwuthenga. Hayibo. Wena thatha ingane hambo uyilalise ngesontweni mina manje. Ngihamba ngesontweni. Yebo gogo. Yasetshenzwa kahlale kuphakwa nje kuhleze kuphakwa. Makaphakwa kuyaklina. Nanka namanzi agcwele kuthiwa amanzi aphela kugcwele iy'gubhu emakhishini. We mashem. Mina ngothenga mina nginojojo mina kwami. Ngikhangeza amanzi emvula. Angihlali ney'gubhu emakhishini. Ngiyahlala nje. Weduthi kushubile iphasika phela. Hayibo. Next week nje umnqamlezo. Ngobe ngobe nginoJesu. Ey, yabona indlela abantu sebenolaka ngawo ngami. Banolaka. Ngento encane engaka. Kodwa kodwa Nkosi ubani lo watshela amagama awu-3. Ngiyakuthanda, ngiyabonga, ngiyaxolisa. Mina ngimile egameni ukuthi ngiyaxolisa. Into encane nje nje sebeyalwa nami. Hayibo yazi uze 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 uthiwa khona ubumopha kasithayi ostifani bamgandayo uJesu ngamatshe. Hey bangigandaya manje. Uba ngizoletha iphasika mina. Yaphuma kusasa ngiyothenga ukudla okuncane. Ngiyokuthenga.